South Africa sabingelela kuphi nakuphi khona ngeendawo ke uthule lenibingelelayo ke sinibela ke enyangeni yeAfrica Month. Sinibela ke singapha kwandalo enhle Herbs and Beyond la khona ke sizinohambe silihambayo siya khona ngapha eMandeni la sithole khona ke isicelo sikamfethu onenkinga ophila ngokukhubazeka kuhamba ngewheelchair. Ube nenkinga kumfethu ukuthi ayithole sekukhumala ke isitho sakhe sangasese la khona esimthusayo. Siyacwebezela sikhulu ngathi sigcwele ubomvu sayasaqhuma. Kodwa nje ubheke nesimo esinjengaleso ke angihambi ke kodwa ngedwa ke ngihamba ke newelela mnandi DJ Xa sibuyela abantu ukuthi Salmon Ndimalanga khele kai mfasho uDJ Xa ndala Herbs and Beyond. Hayi mngani wamfethu namhlanje ngithanga ngifane nawe nami yabo ngikhathele wena ufaka izaza ngalufaka umalume yebo nje basashilo ku director lo Thuleni TV bakithi sibheke khona ke kuphi eMandeni la siyoqhamuka khona siyolekelela udokotela wethu ke under Dr. Human Plumber the Fajara bathi homeopath practitioner uye kosithumile kumphathi wethu ukuthi cha nansi igrocer ke siphathele ubhutilo yana ke sifike simnikeze yona ke asihleli bakithi masibuya lapho sobuya sidlulele indelani masiqedele indelani sithi Hillcrest kwaNgcolosi. Yes. Hayi impela uyasithuma nathi udokotela sithuma nawe uyasithuma ngala siyagijima kubanzi phansi. Yilokho phela asikubonga njengothuleni ukuthi abantu la Herbs and Beyond kubantu abavela kuthini bese abantu bayagula. Thina sithi abantu bazophila. Bona bazophila ngithi siyambela bona ke abantu abavela abacela usizo ke. Sibonge nje umnikelo nothando nelikhiphayo because phela lokho enikhiphayo nikuyibhizinisi nini. Kuyizindleko kuyabiza le prescription esiyiphethe la nje imalini ewu 6,075 rand le. Yeza bakwethu nansi mangaki 2 4 6 8 9 bottle 6,072 rand. Le prescription le lesigejemisayo mahala kuseno petrol khona lapho kusenobani kusenomotor gate nayo yonke into leyo siyagijima bakithi ngoba sithi bona thina abantu bona bazophila kanti ke bakithi abantu bafuna ukusithinda la kafishane nansi number yethu yase lapha neofficeini lethu la epharmacy ithi 031 574 5489 ipharmacy yethu leyo sayisona scam umuthi nje shwi lapha yana ku 30 Dula Oma Road between iChicken Licken ne Court Passage lapha nikwaziwa khona ukuthi Masoni Groove wehla njalo ngalo passage leyo umusu nje uyofika phansi lapha ngathi uyagudla lapha ya uzobona ke ipharmacy yethu lapha ungene ngo left wakho uyofica into ezinhle lapha ezithu nesmile zakhona zichazele kahle ngohlobo olumangalisayo kanti number ke yase WhatsApp ke ithi 061 585 6964 WhatsApp number 061 585 6964 kanti ke lapha neJohannesburg madoda kuthiwa kwamntana Mondele phina kwandonga ziyaduma kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda 011 736 1316 niyasithola lapho ke bakithi noma kanjani kodwa kubaleke khona mfanele nikwazi ukuthi noma yipi into odayo la nendalo enhle Herbs and Beyond bakithi sikuthumelela yona mahala if you around South Africa kumahala ayikho imali ekhokhayo but khumbula ukuthi ke it takes only 1 to 5 working days mkhonazi uMonday uTuesday uWednesday uThursday uFriday uma ngabe kudlula u5 days 6 days hey wemfaka baba siswami dadewethu mama tatazela ngoba kusho khona konakela 1 to 5 working days asibonane khona bakithi thumela umshayela umqhafazo uma ufuna ubona udokotela bafethu niyazi ke nani nihlala imfuna udokotela wena number yakhe WhatsApp nokufona ithi 061 370 9256 nithi ngiyasheshisa ke nginizwele ningiceba kudokotela 061 370 9256 bakithi ikhombo inkulu uma ufuna noma kuthiwe isiphi sifo sikuphethe sikunikeza yona lapha ngo 5400 amabhodlela u8 lawo bese kuthi medium wethu ube u3800 rand asibonane khona bafethu sesihamba mkhonasi ngiyabonga mina ithuba ke njengoba ngeke ngasho ngathi ke sikuyi Africa Month kukhona ke okuzayo okusakhwezelwe ikhulu kusathezwa esikuhlelayo njengethule indalo enhle Herbs ngoba sithi ke iAfrica Month nathi ke ngokugula kwabantu nokwelapha kwabantu akube khona esizokwenza kodwa ke okwamanje ayikhulunyelwe ziko ngicela ukuthula nihlale nilinde nje khona okuzayo kuthi angiphahluke mina kancane kodwa athi ngiyeke uzongixoxa udirect hayi jabra sharp South Africa sabingelela kuphi nakuplan khona ngeendawo ke uyabingelela ke uthuleleni ke singapha ke namhlanje ke endaweni yaseMandeni kwaHloma endlini lapho size khona ke sizobona ke umfowethu ke umntwana wakwaZulu esibongo
onenkinga-ke yokuthi-ke uzithole-ke esikhukhumala isitho sangasese ngendlela-ke engajwayelekile after kube khona okwenzakalile-ke okwabantu abadala, but-ke wesecela-ke usizo kuthina kaThuleleni ukuthi-ke asize-ke sizomlekelela-ke. Sikhona-ke singapha-ke asihambe-ke sodwa sihamba nabakandalo enhle Herbs and Beyond njengenjwayelo ukuthi-ke abantu abasuke becela usizo kuthina abaney'nkinga zokugula sizidlulisele kubona. Uma-ke umusa uthe wehlela kubona bese bethi noxholo sizokwazi ukuthi-ke sikona esikwenzayo ngayo-ke. Bakhona-ke bazongena ngokuhamba kwe-interview ukuthi-ke beze nani, kodwa-ke okwamanje ake ngixoxe nawo Mageba. Sawubona mfethu. Yebo sanibona. Kunjani baba? Ngiyaphila kaBhuti. Ngiyaphila. Banegama? Ubhengi wakwaZulu. Bheki. Yebo isibongo uZulu. Ngephi nendawo la sikhona baba? Kwahloma endlini ey'nsimbini ngomkhaya. Okay mnewethu. Bafu uke wangisendela nje ngathuka nami ngangihleli nentombi endala engizalayo ngithi ngibukele ibhola isithombe lapha ngithe usalibika udaba wabusana nezithombe ngathi hawu ngaze nami ngathuka ukuthi kwase kunje nami ngaze ngishaya uvalo ngabambe okwami la ngezansi ukuthi mase kunje kulwami engabe kunjani kuwena mfethu kwenze njani bafu? Le nto lena ngangikade nje ngayizolo nginomuntu wesimama wahamba khona ngalelo langa lelo mangivuka ekuseni ngivuka lento ivuvukele. Ngivuka lento ivuvukele kwayilelo langa lelo ngiphuthuma ngizama ukuya eklinikhi. Kudlula iy'nsuku ey'mbili makudlula iy'nsuku ey'mbili bese iyaqhuma lento. Yeah. Mayiqhuma lento la iqhume khona kwasala imbobo. Umchamo manje usaphuma endaweni yayo. Usuphuma lapha bokade kunembobo khona le iqhumile lento le. Okay. Yebo. Okay. Uthintile. Yebo. Ikhekhe. Yebo. Wahamba umnini wekhekhe. Yebo. Same day. Ngakusasa. Yebo. Yebo ade hambe ngayizolo yena. Ngakusasa ngivuka nginalento le. Kwavele kwavuvukala? Yebo. Eklinikhi bafike bathini? Eklinikhi bathi ithumbu banginike amaphilisi bathe iwona azoyidonsa lento lena ibohle. Okay. Yebo. Uma umthinta yena lo mnini wekhekhe uthini? Ngakusasa nje ekuseni wasengasatholakala efonini. Yini manje? Angazi usikwenze njani. Bese ninesikhathi esingakanani nihlangene naye ngokuthanda uma ukuthi bekuthanda noma mhlambe bekucosha ngidlule? Kwakunenyangana nje embili. Benisothandweni? Yebo. Okay. Yebo. Bungakwazi umthinta ngaphambeleni? Hayi bengakazi. Ubuqala nje kumthinta? Yebo besidane sixhumana efonini beqala ukufika. Okay. Yebo. Manje engasatholakala ocingweni kanti-ke udluleke yena kwase kuba nje usenda siphi isithombe lokho nemicabango kuwena ithini? Angicabanga ukuthi mina bezazi ukuthi unenkinga noma bezothesta la kumina ukuthi le nkinga wayenayo ngabe isekhona noma iseyaphela yini. Ngayindlela engicabanga ngayo. Manje-ke phela umuntu onjalo uyingozi. Ufana nomuntu ogqokiswe ibhomu ohamba nebhomu ongazi ukuthi le bhomu yakhe uyiqhumisaphi ngoba phela ngangcono uyatholakala naye athole usizo angahambi nokufa makuthi ukufa kukuyena ehambe ethela abantu baningi phela. Futhi uzoniqeda la emandeni abantu besilisa abangazi. Ngisola ukuthi impela wayezothesta nala kumina ukuthi lento yakhe abamfake yona ngabe isekhona noma isiyaphela. Uyaphuza noma umuntu onjani wona nithola nephi umuntu ohamba ebomnandi noma mhlambe intombi nje ongathi cha hayi umuntu owazi ukuthi mhlambe uyasonta singamthola nesontweni noma mhlambe singamthola kwikwara enza amakwara phela funeka atholakala. Mayichaza yena wathi uyasonta kodwa mina ngangimthola eplaza ezothenga nami ngizothenga. Satholana nje kanjalo. Okay. Yeah. Nawe wabona intombi wayibika? Wabona le ntombi ngayibikela. Wabona wavuka umuza seka? Yebo. Mageba inkinga-ke le kodwa-ke kulungile sodabukela-ke abasayobanjwa yilezo qandi lezo ngendlela ngithi abo thina-ke sikuwena mfethu osibezile yabo. Ake sibheke kuwena ukuthi-ke uthole impilo usinde ngoba after ungisendelile wangisendela namhlanje ngakusasa kwangakusasa noma yaqhuma nini? Kwaqhuma ngakusasa ade ngikusendela ngayizolo. Izwani-ke South Africa sikhona iy'thombe lapha phela mase ngeke ukuthi singathi siyayiveza ngithi yabo ngoba ezinezibe sensitive. Wangisendela umfowethu ikhukhumele. Kukhukhumele kahle amakhwahla. Induku ifuna ukushona phakathi angithi? Yayingene phakathi impela nje induku ishona phakathi amakhwahla ayakhukhumala isikhwama sesikhukhumele sicwebezela. Ngakusasa ekuseni uye angisela ukuthi hawu sive liyaqhuma. Ngaphansi la kuthona isikhwama kwavele kwavuleka imbobo. Ngamtshela futhi mfethu kuzofanele usukume mfethu ngithi yabo lento yakhe iyathusa ngazuthi yilumba ngithi yabo but-ke lumbe elinjani eliphuthumisa umuntu kanje? Uma futhi uye eklinikhi bathi iklinikhi yini ithumba.
bathi ithumbe eklinikhi. bakujova noma njani? Bangijovanga banginika amaphilisi nje bathi azoqhumisa wona. Okay, shuthi ngenza ukuthi amaphilisi afika alivuthiswa. Yebo. Ngoba uyalibona uma ulibona lapha ngathi ubomvu sebuvuthiwe ngaphakathi. Yebo. Ngoba namanje buhlale buphume la kufika kuphuma umchamo. Makuphela umchamo mangibhitsheza ngisho bese buyaphuma ubomvanyana obuncane. Shuthi sengaphakathi ufuna kukhamela. Yebo. Sizwekela abakandalo enhle abazokuchazela ngokungena ngokuhamba kwesikhathi base bengenile ukuthi ke abakuphathileni bona. Okay, njengamanje umchamo usaphumi la ufuna kuphume khona empompini wawo. Awuphumi ngisho ngavala mangivala kule mbobo le isikhwama lesiyakhukhumala. Mangidedela bese kuyaphuma ke kule mbobo. Umpompi mawuvula nje akusaphumi manzi. Kuphuma lo. Asephuma la kuqhume khona. Kuphuma lapho kuqhume khona ngisho mangivala la kuqhume khona ngilinde ukuthi kuzophuma endaweni yakhona. Lokho kuyayithulela nje ukukhukhumala isikhwama mangidedela ephumeke la kule mbobo. Isho ukuthi ufanele uyichamela ehleli. Yebo. Ngaphela ngibonile phela ukuthi sona isikhwama lesi nanku upompi la khona kuqhumela ngaphansi. Umchamo usuphuma la. Usuphuma la umchamo. Futhi manje kufuneka kulungiswe neplumbing ukuthi amanzi akwazi ukubuyela empompini ukuthi kupheshe ke la. Yebo. Awukazi uphinde uye kodokotela esibhedlela after ukuthi hayibona nanku umchamo ngasaphuma endaweni yawo. Ade ngiye ngomsombuluko. Bathini? Manje inkinga lapho udokotela futhi ngabona ukuthi mangemchazela ngathi akangizwa ngezulu ngaze ngacela inesi. Uyangiphikisa ngiyamtshela ukuthi umchamo usaphuma la uphuma la uthi hayi kwenziwa ukuthi ngangezansi angizwa. Ngithi mina cha ngangezansi ngiyezwa mangikwenzekile ngakhumula iphempasi ngiyayibona lento ephuma ukuthi umchamo. Okay. Hayi wangiphikisa wathi hayi kwenziwa ukuthi angizwa ngala umchamo usaphuma la phambili. Wangangenza lutho emva kwalokho ngaphuma esibhedlela. Umsombuluko lo wayizolo. No philisi no mjovo no lutho. Khona ama-antibiotic anginike wona. Okay. Yebo. Akubhlungu kunjani kubhlungu inhlungu kunjani? Kubhlungu nanokuthi vele-ke ngangezansi angithi angezwa kakhulu. Ngizwa nje kancane mangithi nje ngizwela kude kancane. Yini ulinazwa yini sihlehla ushayiswa imoto? Lana angilinyazanga ilutho ngala ngezansi. Lento yaqala nje ngiphekwe indlu kwahlaba ngaphansi kwenyawo. Wenzani phekwe? Ade ngomakhe. Wakhani izindlu? Yebo. Bengomakhe ngakho izindlu. And then kungakapheli ngisho amasonto amabili kwakuxega amadolo mangihamba nje mangisuka la ngiya la emoteni engathi ngavele ngigobe. Kuhamba isikhashanyana ngilele ebusuku makuthi ngiyavuka ngiyakazi ngathi kuboshwele embedeni inyawo kusebenza ngenhla kuphela. Yebo kwangifa nje kanjalo bafu ubwakhe imizi yabantu? Yebo bengomakho izindlu. Yazi bafethu khona iposta angayiposta ngokhathi singaphambilini ngase ngikhuluma nomunye umfethu ke onomuzi naye obe nomakhi ngapha endaweni yakonanda kodwa le komzinyathi ngaphansi kwenkosi uNgcobo. Umfethu nje naye shuthi nje unamandla because ke ukuthi akwazi ukuthi akhe umuzi wakhe mkhulu muhle. Umakhi obemakhela inkinga behlangabezana zegcekeni beyishaya yena umakhi. Yabo. So ke wesen approach ecela usizo ukuthi angenza kanjani yabo. Ngoba inkinga umuzi awusakwazi ukuqhubeka manje because zikhala kumakhi yabo. Esengizama ukuveza ukuthi ke South Africa nize nibathandazise abantu enisuke nibacela ukuthi banakhele ngoba abathakathi nemoya emibi enziwa mhlambe abasebenza ngemoya emibi. Uma belwa nempumelelo yakho nenqubekela phambili yakho wena osuke wakha but izinto zishaya umakhi ngoba phela usuku ungekho namhlanje esayithini makwakhiwa sifike ixoshwe yilaba izingane zabantu zisuke zizosebenza zona zisebenzela nazo imndeni yazo ukuthi zibeke isinkwa phezulu kwetafula but kubhlungu ngamasekunje ngoba lo mfethu akashayisa ngamoto akadutshulwanga akho medical negligence esibhedlela njengoba sehleli phansi kanje ethi singezansi asisasebenzi after ezwe ebanjwa inkwantshi ephezulu kwendlu akhela umuntu umuzi okukhombisa ukuthi umfethu mhlambe sisangakwazi ukuqhubeka sisebenze singazima ngathola mhlambe ngempela usizo. Awusakwazi nokuhamba nje ngenyawo zakho? Ngihamba nje ngehlalo nje kanje one akunyakazi lutho nje akunyakazi lutho. After ugibele phezulu kwendlu uthi uyasebenza? Yebo. Wezwe inkwantsho? Ngezwa nje inkwantsho unyawoni elilodwa. Ekuhlungu inkwantsho le. Kwabo kuhlala kwakho phansi lokho? Kwakuphela nje kanjalo.
Mina ngithi mhlawumbe ulafu ngibona phela ne-wheelchair ngithi mhlawumbe hayi wathola imali kaRafu mfethu yabo. Hayi isihlalo lesi ngasithenga kumuntu thizeni. Ehe. Yebo. Manje kodwa naso asisekho right. Ish mfethu. Kwaze kwabuhlungu lokhu size ngokune sesizoluna usize manje angithi yabo. Izinkinga ke zikhona kodwa ke mfethu ke uma kungekho okwathinteka mhlambe ngokuthi ke kulimali mhlambe kuyinto yabantu. Ngiyacabanga mfethu ngoNkulunkulu emuhle nosizo oluzovela ukuthi usangakwazi ukubuyela esimeni mfethu yabo. Nemthambo yayithintekile ke iqaqeke yabo. Ngoba labo odokotela basebhedlela base kunamathambo ami kanje. La emgogodleni bathe lodwa legudlukile. Ngoba ligudlukile babethi bazongihlinza belithathe belibuyisele endaweni yabo. Babuye beshintsha bona futhi bathi hayi amaphilisi athize bazokunikeza wona lizoyibuyelela lona ithambo. Kuze kube manje so senginami mhlawumbe 5 years. Okay. Yebo. Kukhona abantu engihamba nabo ke la. Mina ngithi abantu bayagula bona bathi angazi kunetemu labalishoyo bathi uphethwe yini le esihlule kodwa ke ake simukele bona bazosho ukuthi ke leli temu labo ngifuna lishowe yibona. Yebo. Babizothi abakandalo enhle Herbs and Beyond angithi yabo ngicela ukumukela ke umfowethu ke nanga uDJ Xa uzothatha over njengoba ngisho lesiqubulo sabo ngifuna sishiwo uyena yabo. Yebo. DJ Xa. Hey. Hayi bakithi ke sibingelele sijolekile. Sanibonani Dumelanga khele ekhaya mfo nje uTJ Xa indalo enhle Herbs and Beyond. Baba Mkhonazi mfethu Thuleni TV indaba ezitha. Hayi ayudaba ngilalele man luyangithinta kakhulu. Mina ngiyitshela ukuthi lonkinga kade uyitshena ubaba Mkhonazi abawathuleni TV yiyo lekwenza ukuthi ungahambi kanti enye futhi le enye manje. Hayi kunye kuseceleni lokho. Hayibo. Kusho ukuthi uhlangana nolosisi vele usunje noma uhlangane naye? Bese ngivele senginje senginesikhathi mhlawumbe no 5 years. Hayi inkulu indaba mfethu usitshela yona cha okwethu ke kukodwa nje njengoba kade esho umfethu lana uthuleleni udirector ukuthi thina sithi abantu bona bazophila uphethwe yini lesihlule yonke into odokotela inyanga abathandazi yini le kuphethe sihlule yonke into isolution ke thina suke sinayo ke nje basiphethe nje grocery kade sisho mfethu mengiqala ukubuza nje qala kahle kusayeka kahle toilet indlela encane ngoba ngisebenzisa iPampers anginje toilet. Awuye toilet? Angi. Sebenzisa iPampers. Ubani mhlawumbe ogadayo uma ngabe usu khona umuntu uhlala naye? Ngihlala nomkhulu. Ngangumkhulu ngihlala nomkhulu. Kuyinkinga ke lokho manje ngoba umkhulu uzosebenza kakhulu. Because njengamanje nje sizokunikeza khona into esinayo lamaphilisi esinayo okuthiwa i-detox. I-detox ithi lilahlisa imeyili nochatho. So nje uzophuza yona nje nomkhulu fanele ayiphuze naye. Ngoba sesenze show ukuthi umuntu osuke ekanye nawe fanele aphuze le prescription esuke siyiphethe. So uma iphuze le prescription izokugijimisa etoilet noma ungeke uzona uzobona umkhulu uzobona nje Pampers isicwele ukuthi awusekumoshakela athi usayishintsha kungena enye kuqhamuka kunye futhi ngoba kufanele siqale sikline eqale sitshwe ethi udokotela awungeke ukwazi ukuphaka ukudla esitsheni esingcolile angeke ufike ukwenza masi uphinde futhi amasi ungawagezile isitsha sinamasi uphinde futhi uzofaka irice neklabishi fanele uqale ukline isitsha kuqala so njengoba nathi sizoqala sekunikezelana sokunikeza i-detox sikunikeza i-iron sikunikeza i-mineral bese sikunikeza all diseases for 8 days ikhona uzobukuphuza lokho uzophuza kathathu ekseni emini nantambama musuqede lapho ke mase sikunikeza ke amanye ama instructions ke azolandela ukuthi ke nansi ke manje kidney shaya yona manje revival shaya ke manje nansi prostate cancer shaya in manje phuza in kodwa kwamanje sizokushiyela nje i4 icombo late esigarantayo ngayo mina ngeke ngaxoxela babukele emakhaya ngixoxa nje umunye ngazi sasekuphi ngimtshela ukuthi ngeke ngaya ngaba segoli bengimkhulu ngomzimba nginomkhabi impela bengiphuma lapha ehotela ngithi ngiphuma ebathroom kanti babekile lento le eyenza ukuthi ungashibiliki ngavele ngashibilika ngavele ngawa sithi ke thina ke ngale emakhaya ngoba mina ngwaseMelmede la ngizalwa khona shothi umakhelwane kwaba khona into ekuthiwa ithambo lokushipha ngawa ngalo la ngake ngathula ngaqhuma lapha phezulu yabo ngaphefumuleki so lemi ngiqhubeka lento leni bengakwazi ukuma u30 minutes ngoba bibhlungu lento le so ngaze ngayitshela ukuthi mhlawumbe unkosikazi wami mase permanent emsebenzini esethola medical aid nyoke ngisebenze yona bebeke ngiskena la udokotela ngibona ukuthi kwenzakalani la because bekune pain ebinzima kakhulu kabi
mengena lana endalo enhle Herbs and Beyond before uqale nje ukusebenza lapha vele unikezwe ikhombo nje ukuthi nansi detox angamcela umtsheni dokotela wakunezi detox wakunezi iron wakunezi mineral wakunezi all diseases izifo zonke ngayiqala ngayigwinyela yona ngayigwinya yazi khona la ngeke zokhona ukuphola nje emzimbeni hayibo nakho ukuphola emzimbeni wami la kwaphola ngempela namanje nje ngingama for 2 hours ngingabangana ipheni so ngifuna ukuthini ngalokho mfowethu ngifuna ukusho ukuthi lokho esoqala ngakho ngicela ukuthembe futhi ube consistent ukhona mase ephuza 3 njengoba ku4 nje shothi uzophuza 3 6 9 12 ekseni amaphilisi lawo emini phinde futhi uphuza amaphilisi awu12 natambama phinde uphuza amaphilisi awu12 kanye nomkhulu unekelelane naye ukuze ke mekuphela wena ungawarisheki njengoba usuthinta abakwethuleleni nje uyophinda futhi bathindi usho hayi bafese iphelile egrosa yini siphinde futhi siyilethe ngiyacabanga ngiyezwakala indaba ezithi ngizwa kahle mfethu ngiyacela nje sithembeke khona konke kuzolapha yonke into uzothi uphuza wena la uzobona sekulapheka enye into kodwa ubuphuzelela okunye ngicabanga ukuthi sengiqedile direct lokho nje kuphela bengikuzile le grocery ke mfethu le yethu iwu6075 rand sikunika yona kodwa mahala because uqhamuke ngani ngabakathuleleni TV wonke umuntu usuke sefike la lo mnyango lona wona ovula yonke into la indalo enhle Herbs and Beyond so mase kufike bona sidedela noma yini emekuphela le grocery yethu mfethu leka 6075 ungakhathazeki siyophinda futhi silethe ngisho ngaze kuphela 2 years soleke siyilethile until uzube right ngiyabonga kakhulu director ngiyabonga kakhulu bakunikeza mahala mfethu asikukoletisi akukho la oyitshana khona mhlawumbe uzokuphinda ukhokhe ngelinye ilanga cha ngisho ususindile usubuyele endlini wakhe izindlu usuyuzenzela imali yakho asingeke siyifune imali yakho sizobe senje si right usungabonga wena mhlawumbe komunye umuntu mhlawumbe megula umthengele uthi hayi mfethu ngiyazi ukuthi abantu abangisizayo ngicela ukuyothenga indalo enhle ngikunikeze nansi into abangisiza ngayo kodwa hayi ukuthi usikhokhele thina siyokhokhela ngokusiza abanye abantu sibonge kakhulu ningizima Afrika ngiyabonga kakhulu mkhonyazi ngiyabonga mfethu uthini ukuphawula kwakho nami la ngithi ngicela ukuyibongela kubhuti uthuleleni nabakwandalenhle nje ngicela ukuyibongela kakhulu ngicela ukuyibongela mina mfethu engingakusho nje ngikufisela inhlanhla mfethu nempilo ngithaba ukwazi ukuthi ke usinde sengiyokhalela insizwa zakhona emandeni sayohlangana ke nalo wesimame because uhamba njengengungumbane mangalinganisa ehamba nameva athe so ke abantu ke ingungumbane ke imihamba kanje ihamba ihlaba noma ngabe yini okuyichoma kuyona ngibona ke sesibadabukela ukuthi izinsizwa semandeni isililo ke sikunina kungene emandeni kuphela basimazi phela ukuthi usisi ke uhambaphi mhlambe nabo bazovuka nalesimovuke ngaso nawe ngithi yabo ngoba oyibizelanga wena ububona intombi yabo wambatha nawe uthi nawe uyasithokozisa kanti nakusekwenza okwenzakalayo ngathi yabo cha mfethu ngiyakubongela amakheba sengizovala nje mfethu ke ngoke wakhuluma mne wethu ngewheelchair ukuthi engathi kunenkinga ngicela nje ukunika ithuba ngokubantu bakathuleleni nebe South Africa yonke ukuthi ngicela nje usicelele ke usizo kade ulikhuluma le wheelchair obheke nayo la bengathi ngiyayicelela lana ukuthi isihlalo lesi asisekho rashi ngangisithenge kumuntu vele naso sisidala manje kuyimanje bathi mabesho bathi sidinga iservice bengicela nje ngusami ngoba ngaba namandla ukuthi bengenzele iservice nje kulesihlalo lesi okay siyahamba sona siyahamba kodwa manje indlela ende asisayihambi vele sicishe okay ade ngisichargeile sicwele sibalise ngebhetri ukuthi ibhetri ayisekho okay usizo banike masingasahamba ukuthi akuphushe ngisizo omkhulu sikhona esinye esiphushwa ngamasondo ngisizo omkhulu manje omkhulu lenginaye amandla kasenawo kahle ukungiphusha sengize ngizama abantu abafana nje la ngaphandle ngicele bona ngikhiphe leyo mali ke mhlawumbe ngiye eclinic ngikhiphe leyo mandlanyana ethize Nkosi yami umkhulu baba kwena noma ubaba wami okay nihlala nobabili umkhulu ekhaya sihlala sobabili nomkhulu khona ubesho khona phela usaphelelwe amatoho egoli khona ngoba ephelelwe amatoho okay no South Africa ngiyacela ke noma ngaba nosizo mhlawumbe labazo ukuthi ziservice wapi lezi hlalo nokuthi mhlawumbe kanjani uba umfowethu akanamba nje benza nje usiza abheke nalo ukuthi bangalekela nekumfowethu la bakwazi mhlawumbe ukuthi alithole usizo mnewethu ngingavali kodwa phela sicela usizo njengamanje kwabakudingayo bazokuthola kuyiphi inamba mfethu inamba engitholakala kuyona u064 940 4023 cela iphinde bafu 064 940 4023 siyacela South Africa kwaba nosizo ke lokuthi balekele umfowethu ehlalweni sakhe ukuthi siservice kanjani bangalekela ni badonate nansi inamba seyishilo ke bazothola bani inamba mfowethu ubheke izulu bazothola ke uMabhiza
umntwana uZulu Mageba. Cha mnewethu siyabonga mfethu, sisaphuthuma nabanye abagula abaningi abamele ithuleni indalo enhle Herbs and Beyond. Sizabuyela khona ngapha eThekwini. Siyabonga ukuthi sifikileke la, nami nginazi ihlobo la ukuthi angazi ngakephi abasekhaya kwaShoba la uNombu umzala wamdadewethu lo uzalo umalume. Angazi bakephi nendawo la, kodwa ke sebeyozwa ngendaba ukuthi kade la uthuleleni kaHloma endlini. Hloma endlini yena. Wayehlomelana uHloma endlini ezehloma endlini. Wayehlomi ngane eminyango lapho kuliwa khona. Ngathi kwakuhlonywa endlini ukuthi uma ungena nje ube nenkinga. Hawu mo wahleka umkhulu. Cha ibuza hey ngoba kuyaqanjwa kwaZulu. Indoda isho ukuthi ihloma endlini. Ayihlomi kakhulu umkhulu. Ay no, South Africa ke siyabonga kanza kwethu ke. Mina Mduduzwa kaMkhwanazi ke kanye neteam yonke ke uthuleleni ke no DJ Xa. DJ khona kubeka mnewethu siyabonga. So mfethu ukuthokozelela ukubona nansi igrocery yasendalo enhle Herbs and Beyond. Ngijabule kakhulu futhi ngiyacela ukuyibongela. Yebo. Yeah. Mfethu ke mesiqeda lana nje sesingasekho lana phambi kwamehla abantu ngizobe sengichazela kahle ke la ufunge kubekele uneceleni ukuthi la uzoqala ngangoma ngikushiya kanje awuzodidanisa naka ungabe sabona ukuthi ubafuna uqale ngawo, so wavula nje sikunikeze nane key holder mfethu nanazi imoto siyibonile igcwele sihamba kodwa lezi imoto Khambe yodwa le engale ngasodongweni ezomunye khona umunye mfethu ohlala ngale ngixasi. Nanku key holder mfethu sokushelana kodwa nje before that mfethu siyabonga kakhulu ke eNingizimu Afrika, siyabonga kakhulu kuThuleni TV. Thank you so much.